said the wop out the loop out the lock bamboo said about that boogie the boo. Is it getting better? Or do you feel the same? Hayi, yabona njengoba libase kanje manje. Ayishowcase izovele dume ntambama. Hawu. Yini, yalisaba yini izulu Nkabi? Hayi no, angilisabi nje. Umuntu osaba izulu lo mjito wasedladleni ulungele. Awumeke lathi nje ukubanika kancane. Vela tatazele, athethe, vala amawindow amakhethini, athi acishwa ama-TV, acishwa ama-radio, acishwa amafoni, acishwe ngisho uphuthu lapha esitofini. Ukube kuya ngayo, ngabe cishwa ngisho imphefumulo. Hawu, hayi. Unehaba bo. Manje usenomtshela ukuthi uyahlanya. Uma ecisha uphuthu ulu-one, phela luzonyela uphuthu. Kanti uyamsaba yini? Ubani yena? Phela angithi kulezi insuku uyena owenza yonke into lapha ekhaya. Yazi utheni izoleqeda kugeza? Bafu ngeke bafu. Ifoni yakho kade ithe 100% lapha echachini. Yabo nje manje imosha ugesi mahala nje mfowethu. Engathi ungayilungisa indaba yayo. Hey. Kanti uthenga igrosa ukukhisana kanje? Uwa nje umuntu seqala kuba njani? Lapho usanda kulithola kwaleli torho leli achoma ngalo kwaCrossa leyo usayithenge kanye. Hawu. Hey, usakuncane lokho. Azi wangicika kabi. Into ayenza nge25 eholile eqhumisa ama sausage yedwa ngibhekile. Bafu, ngiyawuzwa nawe limnandi kanjani? Bafu, awucimi iredo kancane, ngifuna ufake time la. Bafu, uyazi ukuthi mina uthenga ugesi vele yini manje? Hawu. Usakuncane lokho. Uyazi wangicika kabi ngakusasa engifica ngizibukela ama video eMDM ku YouTube. Hawu, uhappy? Hayi abanye abantu bakwazi ukwenza. Ungaba happy kanjani ube ungasebenzi? Ungazi nokuthi imalini igross esitolo. Hayi. Ngiyakutshela. Ngathi uyena omdala kunami laphana ngendlela enza ngakhona. Hayi. Kabe, kodwa nawe waye ungafuna umsebenzi ngoba phela umdala manje. Uthini? Hayi no Nkabi. Angisho kabi. Bengithi phela nawe ukuze uzokwazi ukupheya, kumele ufune umsebenzi khona nawe uzosebenza. Ngoba mekuboya kanje, futhi yokuncikisela nasekudleni ngabe indaba yalutho. Suka. Phela ngikuncengile kwaCrossa nyanyanyana yakhe leyo mina. Awu. Nayi lensizwe iqhamuka.
He, kusho ukuthi uphunywa eli kulo msebenzi awutholile. Hayi we bafo. Asithembe ukuthi ngoba uhleli nje lapho ukhamisile uphekile la endlini. Yabo ngoba ngisebenza nje ngithenga negrocery. Ngeke futhi ngibuye ngizopheka. Is it getting better? Or do you feel the same?